UHezekeli 28. Izwi likaJehova lafika kimi, lathi, Ndodana yomuntu, thana kuso isikhulu saseTire, Isho kanje iNkosi uJehova, ithi, Ngokuba inhliziyo yakho iziphakamisile, wathi, Ngingunkulunkulu, ngihlala esihlalweni sikaNkulunkulu enhliziyweni yolwandle. Ingani ungumuntu, ungesiye uNkulunkulu, noma umise inhliziyo yakho njengenhliziyo kaNkulunkulu. Bheka, uhlakaniphile kunoDaniyeli. Ayikho imfihlakalo abangakufihlela yona. Ngokuhlakanipha kwakho nangokuqonda kwakho uzizuzele imfuyo, wafaka igolide nesiliva engcebeni yakho. Ngokuhlakanipha kwakho okukhulu kokuthenga, wandisile imfuyo yakho. Inhliziyo yakho iziphakamisile ngenxa yengcebo yakho. Ngalokho isho kanje iNkosi uJehova, ithi, Ngenxa yokuba umisile inhliziyo yakho njengenhliziyo kaNkulunkulu, ngalokho bheka, ngiyakukwehlisela abafokazi, abesabekayo bezizwe, bayakuhoshela ubuhle bokuhlakanipha kwakho, izinkemba zabo, bangcolise ukukhazimula kwakho, bayakukwehlisela egodini, ufe ukufa kwabagwaziweyo enhliziyweni yolwandle. Usasho phambi kokubulalayo ukuthi, NginguNkulunkulu mina. Ingani ungumuntu, ungesiye uNkulunkulu, esandleni sokugwazayo na? Uyakufa ukufa kwabangasokile ngesandla sabafokazi. Ngokuba mina ngikhulumile, isho iNkosi uJehova. Izwi likaNkulunkulu lafika kimi, lathi, Ndodana yomuntu, yenza isililiselo ngenkosi yaseTire, uthi kuyo, Isho kanje iNkosi uJehova, ithi, Wawuluphawu lokupheleleyo, wawugcwele ukuhlakanipha, wawuphelele ngobuhle, wawuse-Edene, insimu kaNkulunkulu. Onke amatshe anqabileyo ayeyisisibekelo sakho, isadiyu, netopazi, nedayimani, neshohamu, nejaspi, nesafire, nesimaragidu, nekrisolithe, nezivunulo zakho nezisekelo zamatshe zaziyigolide, zilungisiwe ngosuku lokudalwa kwakho. Wawuyikherubi eligcotshiweyo elisibekelayo. Ngakubeka waba sentabeni engcwele kaNkulunkulu. Wahamba phakathi kwamatshe omlilo. Wawuphelele ezindleleni zakho. Kusukela osukwini lokudalwa kwakho. Kwaze kwafumaniseka ukungalungi kuwe. Ngobuningi bokuthenga kwakho wagcwaliswa ngobudlova, wonile. Ngalokho ngakulahla ungcolile entabeni kaNkulunkulu. Ngakuchitha wena kherubi elisibekelayo. Ungabikho phakathi kwamatshe omlilo. Inhliziyo yakho yakhukhumala ngobuhle bakho. Wonakalisa ukuhlakanipha kwakho ngokukhazimula kwakho. Ngikulahlele phansi. Ngikubeke phambi kwamakhosi ukuba akubone. Ngobuningi bobubi bakho ekuthengeni kwakho okungalungile. Ungcolisile izindlu zakho ezingcwele. Ngase ngiphumisa umlilo phakathi kwakho, wakuqeda. Ngakwenza umlotha emhlabeni, emehlweni abo bonke abakubonayo. Bonke abakubonayo phakathi kwabantu bamangala ngawe. Usuluvalo, awusayikubakho kuze kube phakade. Izwi likaJehova lafika kimi, lathi, Ndodana yomuntu, bhekisa ubuso bakho kulo iSidoni, uprofethe ngalo, uthi, Isho kanje iNkosi uJehova, ithi, Bheka, ngimelene nawe Sidoni. Ngiyakudunyiswa phakathi kwakho. Bazi ukuthi nginguJehova. Lapho ngenza ukwahlulela kulo. Ngingcweliswe phakathi kwalo. Ngiyakuthuma kulo isifo negazi ezitaladini zalo. Abagwaziweyo bayakuwa phakathi kwalo. Ngenkemba ephezu kwalo nxazonke. Bazi ukuthi nginguJehova. Akusayikubakho ikhakhasi elihlabayo neva elilimazayo kuyo indlu yakwa-Israyeli kubo ababahaqayo nababenza okwamafundululu kubo, bazi ukuthi ngiyiNkosi uJehova. Isho kanje iNkosi uJehova, ithi, Lapho ngibutha indlu yakwa-Israyeli ezizweni abahlakazekele phakathi kwazo, ngingcweliswe kubo emehlweni ezizwe, bayakuhlala ezweni labo engalinika inceku yami uJakobe. Bayakuhlala kulo belondekile, bakhe izindlu, batshale izivini, yebo, bahlale ngokulondeka, lapho ngenza ukwahlulela kubo bonke abanamafundululu kubo phakathi kwababahaqayo, bazi ukuthi nginguJehova uNkulunkulu wabo.